Ngale futhi. Wow. Ya. Vela. Yabo. Ngikhule ngilusa kuwo lamagquma. Ngikhulele la. This is beautiful. Sekuphele almost 2 years ngagcina la. 2 years. Inhle le ndawo. Ya, kuhle I ne. could live here. The valley of a thousand hills. Kuhle. To the valley of a thousand hills. Hayi, hayi, awukahle. Wena futhi nalomculo wakho. Vela. Hey. I want to sing. Okay? I want to. To the valley of a thousand hills, the valley of a thousand hills. What a beautiful place. I could live here all my life. I could live here all my life. By the mountain high, the mountain low, the river deep. I want to see the valley of a thousand hills. By the Wena mountain. wena awuvungixaka. Awuvungixaka. Xaka ngani? Wena zolo lokhu kade ukhala. Uthi uhlulekile kuma Durban Search Stars. Wathi ngeke uphinde ucule. Manje uyasuka uzompongoloza la ngasekhaya. What? Hey, awukahle kancane. Hey. I can't believe you just said that. Oh. Yini manje? Lwandle. Baby. Yini manje, sengitheni manje? Oh, sorry, baby. Get in the car. Oh. Sorry, yes. Ungaphayana. Imalana, imalana, sithanda. Okay. Esamba naye muhle lombhemu. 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 Esamba naye. Sawubona, Vele. Oh. Kapsi. Kanti nawe ukhona la? Kade sakugcina. Hayi cha, inhle intombi yakho. Uba. Oh, hayi. Ayiyona intombi yami. Ingoduso yami. Muhle ne? Ngisho phela ngoba ngahlala ngakulinda ngaze ngaphenduka ihlaya kule ndawo yala eMabedlana. Ulinde bani? Mina. Ufuna ngenze njani, Kapsi? Usho ukuthi wena namanje awakabi nayo indoda? Uzashimile. Sanibona. Izela lihle iwashi lakho, thini ba? Izela lihle, cishe lifane njengelami. Well, except elami liyabiza kunelakho. Kodwa kunalutho. Hawu Nathula, ngicela ngivumele ingoma nami ngisine. Kukhona imambane sihamba naye. Muhle lombhemu. Kukhona imambane. Esamba naye muhle lombhemu. Muhle lombhemu. Esamba naye muhle lombhemu. Uyabhimba lona. Zethu. Zethu. Yini? Nahleka umuntu ezama ukusini. Uyabhimba nje. Hayi man. Eh eh. Hey. Sam, ngongiphoqa. Imali izicelo zami. Thatha. Ungiphoqa. Ngeke uzongiphathise kwengane. I'm your fiance. Hey, you my wife in practice. Uzongihlonipha njengomfazi ehlonipha indoda yakhe. Angisona isilima mina. Uyazi nje ukuthi ngiyathanda ukucula nokudansa, Mvelo. Wawuvumelani ngiku-engage uma ngabe usafuna ukuqhubeka nalo mculo wakho? See, that is not fair. That's not fair. That is not fair in. It's not fair. Not fair okokwenzani? Uyazi, you can still change your mind. Uzangaphindela eThekwini. Siyazwana? Uyazi ukuthi I can't go back there. Kuhleke. Zama ukuthi uyiphathe kahle. Ngoba uzobuyela kulama queues e-unemployment yaseThekwini. Siyazwana? Njani bafana? Baba. Awu, nasalukazi. Sabona ma. Yebo. Ninjani kodwa? Ngiyaphila, njani? Hey, sikhona ma. Hey. Hawu. Asisakwazi, Mvelo, uyinda. Sukusho wafa sesangcwatshwa. Awu, kanjani ma? Benkwenzeka kanjani into efana naleyo? Uhamba nobani? Ingoduso ma. Ulwandle. Umntwana yangubani wagcina wenze njani? Ugabisile iwabheda. Kwabheda kulunganga ma. Ngicela ungayithi vu leyo ndaba kulwandle. Ungamtsheli. Ngifuna nazane naye. Bolo ungqoke ingoduso kamalukazana. Hayi, lamazulu umgesho ugabisile. Ungaba abatshele. Lwandle. Oza babe. Uzomthanda ma. Yini Mvelo ukudlela ngengane Muhle. zabantu? Awu. Abe, amagabade lonke phelele. Oh. Sanibona ma. Ninjani? Mvelo, agqokile phela lo muntu. Hawu. Uqokile ma. Hawu. Uqokile ma. Nkonko, Mvelo. Mvelo. Nisalele le ndlini. Vukani bokusile. Umolwazana. Mvelo. Kwenze njani? Nilale kuze kube nesikhathi. Kodwa yini ma? Hayi, bokusile manje umakhotuleleni. Hey ma, ukhathele. Uzowakha nini amanzi? Salele so. Sikuphuza nini iti? Hey ma. Ukhona umqondelela kuze kube nesikhathi. Hey ma, uzovuka ma. Hayi Mvelo, ungayenzi lento ephatha leli khaya lami. Uzongixela ngale ngoduso yakhe. Ingoduso le ucilo lo. Hey, kodwa ubumbona ukuthi bebhimba kanjani? Hayi bo, hayi. Umvelo ngizomncamisa mina. Angeke iziye ndawo lento yakhe. Kuhle ngoba usebuyile. Usekuya kubuya. Cha, ngizothusa usebuyile ngoba lokufaka logesi kwakhe kuzomthatha izinyanga eziyisithupha. Kusho ukuthi noCilo uzofaka ugesi. Anginandaba mina nocilo wakhe. Umvelo yena ngizomncamisa. Akangazi. Ungizwa ngendaba. Lalela phela, umthobisi. Ulokethi Zethu musana ukuhleka, Zethu musana ukumhleka. Yazi angimazi ukuthi uqonda ukuthini. Mina ngisazoya kuyena ngqo ngiyombuza. Ujwayela kabangazi. Angazi ngempela. Hawu. Ima lapho. Ima, Thobisi. Nengane encane ibibona ukuthi wena uyamhalela. Ngokuthi ngithi ningamhleke zama ukusina sengiyamhalela. Ehhe. Nomvelo ukubonile lokho. Wena ungumxabanisi. Usuqala ukungicasula manje Zethu. Ehhe, iqiniso liyababa. Iqiniso liyababa. Ngendlela Sawubona Mabiyela. Yebo ntombazana. Ninjani? Siyaphila njani? Sikhona nathi. Awesambe semasimini. Hawu, ngeke ngikwazi ukuphumelela ntombi. Awu, bengithi ke sithamunda indaba zakwakho. Hey thina. Ngizwa ngabantu bathi kukhona umakoti la kwakho ofaka amabhuluko ophuma eThekwini. Awu, ngithi uyazasala ingane kaNgubane kwengabe kwenze njani wenkosi. Hawu, ngisaphuthuma bandla ibhodo lami lephathi liyasha eziko. Noma usunamakoti usapha amaphalishi. Bye. Lalela sisi. Hayi bo, khuluma nawe, lalela. Awuhlukane namadoda ethu, uyangizwa? Ungafuni ukuxabana nathi. Ukhuluma ngani? Hey, ungibuza ukuthi ngikhuluma ngani, wazi kahle ukuthi ngikhuluma ngani. Ngizobe ngiphose manje le mfuleni, uhambe ushone ngawo le ezansi, uzobe usuwazi ukuthi ngikhuluma ngani. Hayi, ezingazi. Hayi bo. Awuceli ngani sikuthwele? Hayi myeke lona. Hayi bo, nginqena ukuhlebeza i-hairstyle yami. Hayi bo, ngithanda amanzi. Khumula amakwayikwayi lawo ngizokusiza. Ayikhumule uma uza ngalezi zinto la emfuleni. Khumula amakwayikwayi sisi. Ngizokuthatha ngikubeke laphayana. Okay. Igama lami nginguGabisile. Ngingulwandle. Usobuye ngiwakhumule. Ngiyabonga Gabisile. Umalokazana usaphumile. Usayogqoka ahlonipheke uzobuya angene la endlini esehloniphekile. Oh hayi, kulungile. Malume. Ngiyavuka kusasa ngiyahamba. Ngizolunga ukubuya nje ngendlela sonto ngizonibheka. Size siphothule ukufakela ugesi kule ndawo yasemabedlana. Ngezwa ngimthanga wadadewethu. Kodwa kulukhuni kusala kodwa emakhaya. Ah, kunankinga malume, ingane nizobe nikhona malume nizombheka. Ayikho inkinga. Hayibo, umhlola le ngiyibonayo. Uma uhlala ngala akahlale esigqikini lapho samadoda. Phuma. Uyoqala phansi ubuye ungene. Ungangeni necathulo lendlini. Hello, uma. Hayi, ukhulume iqiniso udadewethu. Icathulo bese emzini ayifakwa emzini. Umuntu uyangicathulo kuthiwa uba umuntu wasemakhaya usiZulu. Uma uzofaka isicathulo emzini usungena akulungile lokho, ubuke kahle. Makhoti, la ekhaya ufuna ukuhloniphe. Ube umakoti ohloniphekile onesithunzi. Ikadladla le ekhaya. Umakoti wakho ufuna ehloniphekile, ugqoke kahle, uzothe, ushuqule ekhanda, ufake isikhafu ubona ngathi umakhoti. Hayibo. Yini sithanda sami, kwenze njani? Uma wakho akangithandi. Uma wakho? Usho ukuthini uma uthi uma wakho? Hawu Mvelo, kanti sesishadile yini? Kuyafana, nawe ufunda ukumthatha njengoma wakho. You taking sides. Indaba ningihlanganyela. Sorry ke. Kodwa I'm not taking sides. Akukho la singahambe siyorenta khona. Iziphele contract yakho. I can't take this. So renta. Ayi, ngeke kulunge sithando sami. Ayikho indawo yokurenta kule ndawo. And now uyazi fanele ngihlale enkomponi for 6 months ukuze kuphele le contract yokufakela kagesi. Ayi kunzima. Ah, bekezela sithando sami. Kuzolunga. U6 months isikhathi esincane kabi. Izodlula yonke lento. Yabo nje after 6 months sobe sesinemali eyanele ukuthi sihambe siyokwakha wethu umuzi. Lento yenzayo uvuthela ngomlomo la ebhodweni. Umlilo ngeke ukwazi ukuvutha ngeplate, uvutha ngomlomo. Iyangichoka entameni nje. Hayi, ayikho leyo nto. Kuvuthela ngomlomo lezi ziko. Awanazwelo lezintaba zikhuphukela kakhulu makunzima anginawo amandla nothando selungiphelele yini mama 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 oh yini mama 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 mama. Amagquma nezindaba akukandi makunjena umungenaluthando nomndeni kuba buhlungu ejuleni kwenhliziyo. Yini mama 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 oh yini mama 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 amagquma nezindaba akungani makunjena umungenaluthando nomndeni kuba buhlungu ejuleni kwenhliziyo. Yini mama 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 oh yini mama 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 amagquma amagquma nezindaba Uyazi isimanga lesi. Isimanga. Ya, angazi ukuthi ngiyiqale kuphi le ndaba. Kodwa ke ngumthobisi Mkhize. Sebenza lapha eMfula Hotel ngaphesheya. Ngiyolwandle Mthembu. Ngodwa sewambela ngithi. Uyazi yini ngithi isimanga? Indaba. Ukuthi awuhlali. Kubuhlala la bengizocela ukuthi sijoyine. Nginijoyine for umculo. Ngeke ngikwazi. Ngiyaxolisa. Ngisungula iqembu lentsha elizonandisa la ama-tourist mefika ezobona ubuhle bale ndawo. Yona yinhle. Manje shoda umuntu ozosihola ngesoprano epholile njengeyakho. Oh. Ngiyabonga kodwa ngeke ngikwazi njengoba bengishilo. Ngiyaxolisa. Ngakho ngithi ukuhlala la. Kodwa ke nalutho. Jabulile ukwazi funa futhi emsebenzini. Nami ngijabulile ukwazi. Ninjani? Insizwa kodwa uyambona. Hayi, ebengicela ukuthi nje ngibajoyine kwiqembu labo lomculo kuphela. Uyakwazi ukucula? Ufuna ngikuzwise? Hey, ayi awusiculele sisi. Hey! Thabisi, yini engizwayo? Kwenze njani? Ngizokuthi wena noLwandle kade nicula lapha emfuleni. Yini? Hawu. Zethu. Manje lokho wena kukuhlupha kuphi? Angithi nawe uyazi nje. Hawu. Ngazini. Angiqondi ukuthi kahle kahle yini oyenzayo. Hey Mazethu, lalela. Lalela impela. Mina nawe sithandana uhlushwa yini? Ukuthi nje bengicabanga ukuthi mhlambe Hey, hamba wenze umsebenzi wakho uhlukane nami. Hawu, nazi imhlola. Yazi, Locelo, dinga ukushawa. Angeke aze afike lana asithathele amadoda ethu. Singenzi lutho ngalokho, ayingeke. Umvelo ulapha ejoyintini. Uyayibona imoto yakhe? Uyayibona? Ehene, uyena. Yazini, hambe uyomtshela. Ayingeke. Atshelwe yimina. Ucabangani? Awumtshele wena mngani wami. Ngiyakucela. Yazi, yimpi yakho kodwa leli. Awu mngani wami ngiyakucela Zethu, awuhambe uyomtshela wena. Yazi, asigabiseni, angithandi lento. Eish. Yabo Zethu, uma uyiphathe kahle nawe ngizokushada. Hayibo. Manje thini Mvelo ngolwandle? Hayi man, yabona mina ngiyimali zami. Ngiyimali zami. Ngingasi afford isithembu. Hayi ngoba usho kanjani nami angiyiboni inkinga. Yeah. Ya ngiyiboni ngisho encane inkinga. Awuboni baby. Yeah. Yazi phela uMvelo. Ucasuke kabi lento yalwandle. He uthe uzombuyisela lethe kwini. Nawe ke uzothola ithuba elihle lokuthi ubuyelane naye. Wezethu. Yebo. Wena uze waphuma nini endlini? Ngoba ngikulinda isikhathi eside ungasaphuma endlini. Mina. Hayi. Mhlawumbe uthe bade uqeda ukuhamba nje ngabe ngikulandela. Sengizokubona ngolesihlanu esizayo sithando sami. Ngikuphatheleni? Well, ungangiphathela uthando lakho nje kuphela. Uthando nje lakho. Okay, I have to go. Uthando. Okay. Okay. Oh, sanibona. Ungamkhulumisi. Niyezwana kodwa? Noba. Mamezala wakho. Siyazwana indaba. Umgade. Akeve thakatha. Hayibo. Bebethini labana? Hayi bebengasho lutho ma. Ngikubonile nje ukhuluma nabo. Bebeyibhedela nje, bebengasho okutheni. Lalela ke ngane yami. Uhlukana noGabisile, uGabisile akalungile. Manje usuzongikhethela nabangani ke ma? Habe, uzothini uMvelo? Masongiphendula. Hayibo. Buhle lombhele esihamba naye, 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 muhle lombhele esihamba naye, muhle lombhele esihamba naye, muhle lombhele. Oh, uthi ngivalelise. Seniyosala kahle ke. Bye bye. Bye bye. Hey, ngiyabonga ukuthi ufike uzosisiza la emculweni. Yize ke nje ususheshe uhamba. Umculo impilo yami. Awunami into esegazini nje ingakho umlungu sezowavuma ukuthi sisebenzise elinye lamakamera la kwi-BNB. Nami ngize ngadonseka ngilaphayana emfuleni. Ingakho ngigcine ngeza lana. Manje uzokwazi usibona nini ngoba ngolwesibili nangolwesithathu sobe sipractice futhi. Angazi, ngisazobona kodwa ngizokutshela. Nisaleni kahle. Uhambe kahle. Gabsile, uzwangithusa. Uphuma. Bengikumthobisi, kade ngiculisa. Wena ufunani la? Bengithi ngizogeza. Ngicela ungatsheli umuntu. Hawu kahle wena ungenza ingane. Ngiyazi umthobisi ukufundisa ukucula. Imvela ngangibulala mangasezwe ngalento. Hayi khululeka ke ntombi. Ungaqhubeka nje nokwenzani. Ngeke ngikusivume umlomo wami. Ey, sengingazama kuma Durban Pop Search, ngizame ama competition amanye ahlukile. Ey, kungalungi nje. Kodwa ke sengivuselelekile, ngihlangane noMthobisi and uyawuthanda umculo. So nje nami singiyathanda ukuthi ngilongicula. Mana umngani wakho uphi? Indaba engasamboni uphi? Ayi awungeke ngozethu. Ayi. Ngisho ngimbheka nalapha kubo angazi nje kwenzakalani nje ngaye, angazi noma useyangicashela yini noma kwenzakalani ngaye. Hayi, ake siphuze la. Usikhohle indaba kazethu. Uyabona mangabe usina ingoma yesiZulu kufuna ukuthi kube into esuka ngaphakathi kuwena, yabo, ungenzi nje njengoba bekuhleka laphana ingoba wena ubuwenze njengoba uzumculo umnandi, yabo, into efuna ukuthi nje, yabo, mawuzoma nje kanje awume ngibo kanje ukhiphe isifuba nakuya usha, yabo, imake nakuya. Shayile. Hayi ushayi. Yabona into enjalo kusuka phakathi umuntu obukayo ayizwe lento oyizwayo wena lesikhathi usina. Kona ngiyakuthanda ukusina kodwa ngincamela ukudansa the urban way. The urban way. Yeah. Funa ikhombisa? Okay, yeah, ngikhombisa. Now uzodansa. Awu. Okay. Ukhona imamba nesamba naye. Muhle lombheki. Hey, ulandla kasapheli kumthobisa. Usevela aphuma eqamba amanga nje athi uyokha amanzi. Yazi ngiyasola laba sebalala. Hawu, usho njalo kusebeke balala. Hayi umabiyele mengekazwa lento. Wena wengane zami. Yebo. Umabiyela kwenze njani? Hey, watshala ubhontshi omnandi kanje umuhle. Ningatshala. Ngalima watshala hawo. Sanibona Mabiyela. Yebo. Ninjani? Siyaphila njani ntombi? Sikhona. Yebo. Hawu, ngiphuma ngale masimini nawe ihlaze engake kodwa ngilizwa ngomvelo kodwa kwenze njani? Hayi bo. Hawu amakhosikazi akhuluma ngomvelo. Hayi bo. Hayi akwasambe sendlini sayikhulumele enyanga. Uphutha umuzwa yangu uyangishasa uvala into ayikhulumayo. Awu, afana isimanga ngalo. Yebo uthi moya lolu. Bathatha ishumi. Mvelo. Mvelo, uphumaphi? Eish. Ayawahle. Ubulelephi? Mvelo ngiphendule. Uphumaphi? Ey, indoda ayibuzi. Mvelo. Awukahlancane. Ungitshela ukuthi uphumaphi? Awumancane, hey. Washla zethu. Ufuna ubraka bazethu emotweni? Ungibonise nabantu Mvelo. Ngiphendule. Hey. Yini umsindo? Mvelo ma. Wenzeni? Ulale nozethu. Ngibona ubrawa zethu lapha newashila zethu. Ngakutshela ngathi hlukana noGabisile. Akuyena uGabisile. Uzethu. Ngakutshela ngathi hlukana noGabisile. Akuyena uGabisile ma. Indaba kwenzenjani? Yini? Umvelo. Umvelo wenzeni Umvelo? Umvelo. Ulale nozethu. Uzethu? Ulale nozethu. Ya wena nodinga. Woza la. Woza la. Wozethu. Ungenza kanjani lento usulale nendoda yami wena? Indoda yakho? Ngithi. Lo usolo kade ngilala naye. Angiqali. Ye wena. Angiqali ukulala. Eh, mina ngithoni phela uwingodo sakho. Awuthule wena. Thini? Indoda yakho? Indoda yakho bani? Indoda yakho bani? Umvelo indoda yami. Ungidlitheni eGabisile. Ungidlitheni. Imalwandle. Awuthule wena. Ungidlithende wena. Ye wena. Ulala nendoda yami. Ma, usanukulwa. Usanukulwa. Ulala nendoda yami Zethu. Yeyi Zethu. Angisafuni ukuphindela laphayana. Angihleli kahle. Bayangihlupha. Angijabulile nje. Ngiyazi baba. Ukuthi uma ngithi phindela laphana. Bazoqhubeka nokuhlukumeza labantu. Kodwa futhi uma ngithi hamba. Hey. Sekuzolunga, sesisebenze kakhulu neqembu. Isponsor sizosithola. Oh, Mthobisi. Sponsor njalo nje. Bahlezi besithembisa yonke into njalo. Kodwa kukaze kwenzeke ade silindile. Ngiyazi ukuthi sekuyisikhathi eside. Kodwa nangaphandle kwalokho angifuni uhambe. Hayi, Mthobisi. Angisakuzwa manje. Ngiqinisile baba. Indaba ungafuni. Angifuni uhambe. Lwana. Ngiyakuthanda. Mthobisi. Sengize ngakhuluma nanomama. Uyazi. Lwandle. Ngicela ukukhuluma nawe. Lwandle ngiyaxolisa ngenhliziyo yami yonke. Bengaqondile ukuzwisa ubuhlungu. Kodwa Lwandle ngiyaxolisa. Bengifuna ukuzwisa uMvelo ubuhlungu mina. Lalela. Ngiyeke phansi noMvelo. Ngalo ngitshela ngoMvelo. Mthathe. Vela sengiyohlukana naye. Hawu Lwandle. Umvelo angimdingi mina. Wayengizomthatha uMvelo wakho. Mina ngimdinga uMvelo. Udlalile ngathi uMvelo. Usengowakho. Angithi wena obunenkinga, awungitshelanga uqamba amanga. Sala naye ke, vele ngiyohlukana naye. Lwandle akekho umngane onjengawe. Lwandle. Hawu, sithando sami, usufikile. Touch me. Lwandle, ngiyaxolisa. Engikwenzile kumbi. Ngiyayisola. Ngenziwe utshwala sithando sami. Ngizoya kwi-counseling. Lokho kwenzekile ngiyayisola ngakho. Ngicela ungixolele. Awukuqondile lokho okushoyo, uyazi nawe. Ngikuqondile sithando sami. Ngifuna silungise izinto zethu Lwandle, ngiyakudinga. Ngiyakuthanda. Ugabisile. Lento Thembisa ugabisile, umthembisa umshado. Ukagabisile sithando sami. Bengingafisi ukuthi ukwazi. Ufuna ukungifihlela vele ukuthi ngingazi. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa kodwa Pho kwenzakalani ngawe noGabisile? Ngathola wena emva kwakhe sithando sami. So I'm your second hand. Second. Cha, anginjalo sithando sami. And what about wena uZethu? Usungazula noZethu, uZethu. Mvelo. Utshwala sithando sami. Ngizozama ukuthi ngiye kwi-counseling. Ngiyacela ukudlulisa konke lokhu. Yonke into utshwala. Ade ngakutshela ukuthi uliyeke. Buka manje. Wena sithando sami uhlukile. Ngiyakudinga. Ngifuna sakhumuza. Ngicela ungixolele. Ngiyaxolisa. Mvelo. Ngixolele. Angeke kuphinde kwenzeke lokhu, ngiyathembisa. Ngiyakhali. Angiboni ukuthi khona into umphakathi ongenzela yona. Zethu, phuma uze la BNB, la ngisebenza khona uyangizwa. Khona ulwane, shesha, ze bahambe phuthuma. Manje. Lento yethu ngeke izilunge. Angifuni ukuhlekwa yizwe. Oh. Usabuhleka yizwe muthana nami ngoba ngingena mali umvele nemali. Buka nje. Mina nawe. Thobisi. Thobisi. Yini mina ungafuni ukufana nawo wonke umuntu? Ukuthi angiyena wonke umuntu. I'm unique. Asikhuluma iqiniso. Hong Kong. Ubani ke wena ongabiza ngabantu ngeHong Kong? Garden boy, you claim like you know everything. Ngivele be right. Into ekubusa nje wena ukujabulisa obasi bakho behlele beza la bezobukana nathi imfene in the name of tourism. Lwandle. I don't need your help. I am talented and I can sing better than anyone like Botha's Hill. And one more thing. Don't call me Fong Kong. Awuthi uma ngizomlandela icansi. Uphuma? Ngiphuma ukuyokha amanzi emfuleni. Uphuma ukuyokha amanzi ehhotela? Amanzi akhiwe ehhotela? Cha mvela. Wenza bani isilima lwandle? Awunamahloni, ihlaza ulisabi. Uhlala la ekhaya kodwa ungenzela ubufebe. Khumula iringi yami. Awumveli musucasuka kangaka. Ngithe khumula iringi yami. Mvelo. Ngicela ushiye zonke impahla engakuthengela zona. Uhambe. Ngiyakupha lezo oyigqokile. Siyazwana? Phuma lwandle. Vele ngizoyaphi? Uzoya kumthobisi lo nima naye emahhotela. Hamba lwandle. Phuma. Hamba. Ngigonile ngigole ekujuleni kwenhliziyo yami ndanomuntu yeah ngigonile ngigole inhliziyo yami mhlophe ungonile ngigonile ngiyaqolela ngigonile ungonile ngiyaqolela ngiyaxolisa ngigonile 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 ngiyaqolela ngigonile ngigonile ngiyaqolela. Ngiyaxolisa sisi. Ukona konke engikwenze kona. Gabsile, awukho ephutheni. Iphutha likumina. Angimphathanga kahle umvelo. Ungibambe nginomthobisi. Kumanje ngifisa nokufa. Ngifisa nokufa. Ungayifisi into enjalo sisi. Konke kuzolunga. Konke kuzolunga lwana. Gabsile ngeke kuze kulunge. 13 years Gabsile. Ngina 13 years Gabsile. 13 years uma washona. And emva kwakhe ngahlala nezihlobo enfuza zingiphathanga kahle. Angeke kuze kushintshe. Impilo yami kulusizi nje. Ngiyayazi indlela ozizwa ngayo sisi. Kodwa konke kuzolunga. Umvele uyijwayele lento ayenzayo. Wonke amantombazana la endaweni uyayalale nawo. Mase kuthembisa umshado. Ajike lapho anyamalale nje ahambe kanjalo. Nawe wakwenze njalo. Impela wangenze njalo wangithembisa umshado. Hawu Gabsile. Wakuthembisa umshado. Wangithembisa umshado. Kodwa buka manje. Gabsile. Ungabusakhala sisi. Ungabusakhala kusazana. Zethu. Ngile kuna amakamera lapha kuna amagesi afikayo. Yebo sisi. Okay. Ngikusiza ngani sisi? Ukhona umthobisi? Awuhlangananga naye. Uqeda uphuma manje. Angizange ngize ngimbone. Uthe uyakuphi uzobuya nini? Uhambile uresignile. Uresignile? Yebo. Kodwa ngicabanga ukuthi uma ungahamba manje ungamthola lapha esitobheni. Okay, ngiyabonga. Bye bye. Fana, uyangithobisa. Ngiyabonga. Lamagquma. Awanazwelo lezintaba zikhuphukela kakhulu makunzima anginawo amandla nothando selungiphelele yini mama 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 oh yini mama mama mama. Sawubona ma. Yebo mntana. Ngingumngane Mthobisi. Hawu wena uLwandle. Yebo ma. Okay, ngike ngizwe khuluma ngawo. Ukhona? Cha mukho mntanami uthe usayophumuza umqondo ule nkandla. Mntanami asingene endlini ngoba sinawo namafoni ngabe siyamfonela sikwazi ukuthi sitholane naye manje asinamafoni. Hey, sengibongileke Gabsile ngobuntu bakho. Usungisize kakhulu. Kulungileke ntombi. Uzongisiza. Ungaziphathi itekisi emini. Bamba nansi imali. Ku-25 rand uyithekwini. Gabsile, ku-200 rand phela lona. Kumele hayi, Ngeze kumele nikwazi ukuthenga kangaka. umphako phambili. Ngcono nginike u-100 rand kuphela. Hayi sisi, thatha yonke le mali izokusiza phambili. Asana, Ngiyabonga. ungazoshiywa amatekisi. Ayashesha phela ngokuphela injalo nje. Le ndaba isihlala ngapha. Akungani makunjena. Ungenalo uthando lomndeni, kuba buhlungu ekujuleni kwenhliziyo. Yini mama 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 oh yini mama mama mama. Yeah, we. Eh, Baye le stopini hambe noMrs. Okay, ngiyabonga eh. Namaqhuma nezindaba akungani angena ukungenaluthando nomndeni. Mthobisi. Okay, ngizomkhokha. Yini mama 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 oh yini mama mama mama. Mthobisi, uphumaphi? Ade ngikufuna. Ngibuyele wena sithandwa. Ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Mthobisi. Uthando lwakho ngolwami nami ngingowakho. Thank you ngiyabonga, thank you ngiyabonga. Uthando lwakho ngolwami nami ngingowakho. Thank you ngiyabonga, thank you ngiyabonga. Thatha isandla sami, thatha inhliziyo yami, ngiyakuthanda mntana omuntu, thatha inhliziyo yami. Ngingowakho sithandwa sami, nawe ungowami. Ngiyakuthanda mntana omuntu, thatha inhliziyo yami, uthando lwakho ngolwami, nami ngingowakho. Thank you ngiyabonga. Thank you ngiyabonga. Awuhelele uthando lwakho ngolwami. Awuhelele nami ngingowakho. Awuhelele. Thank you ngiyabonga. Awuhelele. Thank you ngiyabonga. Awuhelele. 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 Thatha isandla sami, thatha inhliziyo yami, Ngiyakuthanda mntanomuntu, angiziyo Ingothando zami.